29 minutes to 10 o'clock. Usekhona nduna la sihlala naye uShandu. Angisami introduce manje. Ngoba ke sinimjwayele futhi athi ngizozama ukuthi akujwayele nje kuba khona kulolu hlelo kusukela manje kuze go kuyale phambili nduna sawubona. Ngiyakhuleka kwindlunkulu yonke. Ngiyakhuleka emakhosini asendlunkulu. Ngiyakhuleka kubadidiyeli bonke bamabutho nenduna zamabutho nakubo bonke abaholi bendabuko esinabo lapha ezweni lengonyama. Ngibe sengiyabingelela kuwena msakazi nabo bonke abalaleli emakhaya. Siyabonga kakhulu khona. Namhlanje silenzile ithuba lokuthi sibonane sixoxe le ndaba. Sikhuluma ngempi yasesandlwana. Bambathi. Noma ngingathi inkulumo yethu sisusela endabeni yasesandlwana. Umlando sesuphinda-phinde kakhulu wempi yasesandlwana. Sekuphela iminyaka eminingi asiyikhohlwa. Kodwa njalo mesixoxa naye ngithi asiqale ngokuthi uyafana nje umbuzo ngengibuzo wonke umuntu. Yini le yenza singayikhohlwa impi yasesandlwana kangaka? Ngokubuka kwami nondaba kungoba kukhona into engahlangani kahle phakathi komlando nokwenzakalayo esikhathini sokuphila kwethu. Akukho la kuvela khona ukuthi amangisi ahamba phezulu kwedumbu zamaZulu. Akukho la kuvela khona ukuthi sake sashawa umlungu singamaZulu. Kepha abelungu baphethe izwe. Baphethe wonke umnotho nengcebo engaphezulu nangaphansi kwenhlabathi. Yingakho sizama ukuyiduduza kakhulukazi singuZulu. Ngizoqhelanisa kancane nesimo sobu South African ngoba uyezwa nje ukuthi njengoba South African kuyasho ukuthi akukho esiZulwini. Ngokubuka kwami nondaba isimo sokuthi singaphansi kwencindezi nencindezelo. Kepha akukho okwenziwa kuthina empini enkundleni zempi lapho sashawa khona abelungu. Pho kwenzeka kanjani ukuthi umlungu siphethe kodwa asiyazi induku yakhe, asazi isibhaqo somlungu. Ungabuka noma iziphi izimpi, ungaqala khona esandlwana ugudle njalo uzuzofika mhlawumbe empini yaseNcoma lena ekuthiwa umfula waphenduka igazi. Ngihlezi ngithi mina mekuwukuthi umfula waphenduka igazi kufanele ngabe idumbu zazigcwele emfuleni. Kufanele ngabe kusenamathambo atholakalayo kumanje kunamhla walokho. Kodwa akuze kwenzeke lokho. Njalo mengabe kuyiwa emgubheni wempi yasesandlwana ngoba khona inhlelo zokuzama ukwakha isikhumbuzo lapha yana, izakhiwo zezikhumbuzo nama monument nento ezinjalo. Kuba khona amathambo ekade engabonwanga ngaphambilini aqhamukayo bathola agubhululekayo. Njalo mengabe kuyogujwa lapha yana fanele qale kuyokhulekwa ngoba sekukhona amanye amathambo abonakele. Usho ukuthi kade lokho egqitshwa inhlabathi iminyaka neminyaka kusukela ngo1879. Emfuleni akukho inhlabathi egqiba amathambo mengaba umuntu eshonele emfuleni. Mekuthiwa kwaba amaZulu amaningi alalayo ukwedlula amaqadasi eNcoma. Apha amathambo. Kodwa ngoba asiza ngizokhuluma ngeNcoma sizokhuluma ngesandlwana. Isandlwana sikhuluma ngayo ngoba kuze kube namhla walokho akukaze kwenzeke ukuthi izwe elinamandla kunawo wonke emhlabeni lishawe izwe elinganakekile. Noma isizwe esinganakekile. Ingafana mhlawumbe nokuthi iMelika ishawe iNingizimu Afrika. Ungabeka kanjalo. Ngoba iNgilani yayiyiMelika yalesa sikhathi. Yayiphethe ingxenye yomhlaba. Futhi abantu bengaphansi kwesithupha seNgilani abaningi emhlabeni. Kodwa bazoshawa abantu ababelwa ngokhuni nesikhumba
ingonyama umdlokombane yayithi uNkulunkulu wehlela emhlabeni ngothi wayiveza ukuthi ukhona ngokuthi amangisi athelwe ngehlazo ephethe uhlobo ekuyilona lona lihamba phambili lwezempi ngaleso sikhathi. Lento ayiqondakala mingathi uyabuka nje ngamehlo esikhathi uthi uyahlaziya nje ukuthi mengaba ama-American mhlambe engafika ephethe ama-AR21 ephethe ama laser cannon ephethe zonke inhlobo zezikhali ehamba phambili esezingeni, kodwa bashawe mhlambe abantu abaphethe induku ngalohlobo esiyesiphatha induku mhlambe ke namapistol ambadlwana nje ahlele ematasini. Ayinika umqondo lento ukuthi yenzeka kanjani, mhlawumbe isimanga nemfihlakalo okokuqala ekwenza ukuthi sihlezi sifuna ukukhuluma ngayo ukuthi yenzeka kanjani, ngoba sinesimo sokuzenyeza singamazulu esikhathi, ngoba siphila esikhathini lapho sicindezelwe khona yiwo wonke umuntu, futhi nomba ofika ezweni lethu, ezweni lengonyama ngoba ingonyama yethu, ufike abekwe ngaphezulu kwethu, ufike ahambe phezulu kwamakhandeli ethu sibe umata wakhe. Kwaqale kwaba amangisi saba umata babo, kwaba amaqadasi, kwaba amandiya. Manje wonke umuntu ofikayo ufikela phezulu kwamakhandeli asula inyawo zakhe abese yangena ke anethezeke. Cishe ikakhulukazi isona sizathu esenza ukuthi ngaso sonke isikhathi mekufika lezi insuku sikhumbule ukuthi konje sake saba bakhulu ezweni, konje sake saba abakhethiweyo emhlabeni. Njengoba singuzulu nje singamazulu, ikhona imfihlakalo lapho sasingaba yinoma yini. Zikhona ezinye izizwe ezinamagama ahlukahlukene achaza izimo eziningi ekhona ngokwemvelo nangokusemfihlakalweni, kodwa izwe noma isizwe esiyisona thina singamazulu. Ngicabanga ukuthi kweyamane lapho kakhulukazi. Iziphi ezinye izifundo esingayifunda ngale yampi nomlando wayo nangalesa sikhathi? Ngathi kwakukhona isikhathi lapho umZulu wayengakusabi ukufa. Kwakunesikhathi lapho umZulu wayephila ngeqiniso, ngobuqotho nesibindi, ngoba isiqubulo esasikhuzwa esandlwane mesitshenwa abadala kwakuthiwa uyadela wena usulapho, wena usubhekene nenhlamvu engahle ikubulale, noma wena obhekene nenhlamvu esingena emzimbeni wakho ekungenzeka ukuthi njengoba ukhuza usuthu nje ukugcina kungenzeka ukuthi usuyafa ngaso lesi sikhathi uthi usuthu uyadela wena usulapho. Sifunda ukuthi ngobunye nokuyinikezelela kuningi okuzuzekayo, kuningi okuyimpumelelo okutholakalayo ngokuthi abantu bangayicabangeli ngabodwana kodwa bayibone beyingxenye yokukhulu. Njengamanje abantu bayibona abakwabo abalezibongo abaye ezazo, bayibona abalemndeni abayeyayo, abayiboni bengamazulu ngokupheleleyo. Yingakho mebethatha izinqumo, bathatha izinqumo ezizonelisa bona nemndeni yabo emagcekeni abahlala kuona. Ngicabanga ukuthi ifundo ezitholakalayo kakhulukazi ilezo. Okay, ngisithathe nje ikhefu kancane bese siyabuya. Izwi Lomzansi, your #1 community radio in KZN. Izwi Lomzansi 98.0 FM. Embumbulu nasefolweni. Erinyani nasemlazi.
Metroveti, Twinanda, Maudi, Waterloo, Veruland. Enyuland East nase West. Kababa. Kwamashe Ntuzuma. Echesterville kaMasiqhalo. Kuzo zonke izindawo sithola ku98.0 FM. Umsakazo wakho uthandayo, abasakazi bakho bathandayo. Obusuku nemini, Izwi Lomzansi, yizwi lehluko. Feel the difference. Alright, 19 minutes to 10 o'clock usakulona Izwi Lomzansi ku98 FM kanti ke sihleli nenduna uShandu la. Sixoxa ke ngathi ngempi yasesandlwana kodwa nokuningi esikufundayo. Engikuthandayo la sixoxa nduna ukuthi asakhulumi ngomlando kuphela. Sikhulwini izolo no Baba Menzi Jele ngomlando ngqo ukuthi bathi mebesuka la bashonaphi kodwa enye into engiyigcizelele le ukuthi uma umlando ungenasifundo ungenasibonelo ugcina imovie nje uskitaza kuphela kodwa singeke sikwazi ukusebenzisa ekutheni kube khona into ezithile esiyilungisayo ngesikhathi samanje usakhuluma ngephuzu elingithinta kakhulu leli lokuyicabangela ngawedwa nondaba ngaleso sikhathi ngathi ayingekho lonto ngoba ungeke ufele izwe lakaZulu kuba uyicabangela wena ngawedwa mhlawumbe uzobona ungabona wenza njani wena ukuzisindise wena nondaba mhlawumbe angiyibeke esimeni esiphathekayo esikhona kumanje ezweni kukhona abathile abazama ukuphuca isihlalo sobungonyama umhlaba bakhuluma ngokuhlakaza ingonyama trust bayifake amabizo athile epolitiki bafake awezomthetho bese sibuka thina ingonyama trust mhlambe njenge entity phecelezi ephethe umhlaba kodwa ekugcineni kosuku ingonyama ekuyona ebhekene nomhlaba ingonyama iheyethu kusho ukuthi yithi esiyingonyama umhlaba owethu umhlaba kwazi ukuthi emva kwakho konke okwenziwe wonke amaqhawe alala ezimpini ukuze uZulu abe nelungelo lokukhuluma ukuthi lokhu siyakufuna lokhu asikufuni kodwa bagcine besiphucile ngokupheleleyo umhlaba kusho ukuthi sobe sesizehluleki kophela bona ubuZulu ngoba into enza kube khona ubukhosi yileli asset eliphathekayo phecelezi ekuwumhlaba lona esisakwazi ukuthi siwuthole esikhathini samanje ngokukhonza kuphela ya iningi lethu ebhambatha besingeke sikwazi ukuthi sibe nomhlaba ukube bekuhanja ngenqubomgomo nenhlelo zasemabhangi nezebhizinisi nezokuhweba ngoba okokuqala ngaphambi kokuthi uthenge umhlaba ngenqubomgomo yokuhweba fanele kube ukuthi kukhona into ongabambisa ngayo kungaba impahla kungaba inkece kodwa nje fanele kube khona into ibhangi elizothi melibuka lithi unento engaka usho ukuthi wena umhlaba oqualifya ukuthi ungaba nawo ongaka kodwa uthola ukuthi umndeni onawo nenhloso zokuyiphilisa mhlambe onazo nezifiso onazo zidinga ukuthi ube nomhlaba ongaka thola ukuthi kuyashayisana lapho lento sibhekene nayo manje hayi ngo1879 ngo1879 vele inhloso yokulwa namangisi kwakuwumhlaba uvikela wona kwakuvikela umhlaba ngalesa sikhathi manje kwakungekho ma title deed kwakungekho into ethi lesiqeshana somhlaba esenduna uShandu kwakuwumhlaba wenkosi onikwe abakithi ukuthi mina ngubhekele abakithi ingakho khona isisho sithi umhlaba wenkosi awudayisi kodwa ngiyazi ke phela ukuthi sekwenziwa okuphambene nalokho esikhathini samanje kodwa lapho ngiyakhona kusekuthenini lokucabangela umuntu ngayedwana okukhona esikhathini samanje kuyaxaka ngoba izimpi esasibhekene nazo ngo1879 zisasihaqile namanje azingakapheli lezi zimpi angazi ukuthi kungasiphi isikhathi lapho abantu bebona ukuthi hayi cha sekwanele manje umuntu noma ngasengayicabangela yedwa nje hayi indoda umayibonela
indoda mayibonela ngasiphi isikhathi ngoba mase zikunetha kanye nabakwini bese umakhelwane fanele bangenelele. Yeah, ebukhunle uma ngifunda umlando ngesikhathi engawufunda ngaso ngithola ukuthi amabutho kaZulu ayenalo luhlobo lokuyiphatha ekuthiwa discipline esezingeni eliphezulu kakhulu kuvunywa yibona nabelungu lokho akushiwo yimi bebekhuluma bodwa bavumelana ngalokho. Engabe namhlanje asenjalo amabutho angazi uma ngibuza kahle lo asakulona lelazinga leli. Cha, angiboni kanjalo. Ngibeka ngokuthi angiboni kanjalo umbono wami. Uma ngibuka izinto ezenzakala ezweni ngisho nangalesi sikhathi sikuso kubonisa ukuthi amabutho awayiqondisisi kahle hle indaba yokubuthwa, abayiqondisisi into enokubuthwa phakathi ukuthi isho ukuthini. Ukube bekunendlela yokuthi usyndicate ingxoxo zethu zoqala zike yisabalala nje inkundleni zokuxhumana mhlawumbe bengasizakala oza kwethu lapha yana ebuthweni ngoba kukhona abantu engibabona ukuthi abayiphili lento. Into mhlawumbe yangempela sonto, into engathatha ngokuthi yokuyichithisa nje isizungu. Ngoba mhlawumbe umuntu usuka abe nesikhathi esiningi ekwamlungu phakathi nensuku bese ngempela sonto abona ukuthi manje ngizokwenza njani ngalesi sikhathi senginaso awuthi ngihambe ngiye kwezinye insizwa. Ukungabuthwa ngosiko abantu bebuthwa ingonyama ngendlela thina abanye bethu sabuthwa ngayo kwenza abantu bangaqondi ukuthi kuyini ukubuthwa. Lento engabe iwumlilo ohlezi ushisa ngaso sonke isikhathi uyamalanga abangacisheki iyona into engibona ukuthi iyentuleka ebuthweni njengamanje. Hayi emabuthweni kuphela kodwa kuZulu wonkana isizwe sonke sakwaZulu ngoba kuze kube manje khona insizwa ezingayibandakanye namabutho ezibona ukuthi amabutho abanye abantu hayi bona. Kodwa mengaba ngisesizweni noma isiphi ngazi mina ukuthi wonke umuntu wesilisa ungaphansi kwesandla sami. Hayi esenduna enhlabathi. Induna enhlabathi ibheke izinkalo, amahlathi, intaba nemfula. I-real estate phecelezi. Okusenhlabathini. Kodwa wonke umuntu wesilisa okhona esizweni ubhekene nami njengoba ngiyumdidiyeli. Pho kungasiphi isikhathi lapho fanele kube khona abantu abakhonjwa ngokuthi amabutho abanye abawona amabutho ngoba mengabaqubuka izimpi akubikho umuntu obecela enthalo akazubulawa yena ngoba nakakalona ibutho. Akubikho isikhathi ekuthiwa loyana umuzi wakubo awuzuhlaselwa ngoba kalona ibutho. Mengaba khona inkinga ebhedukayo ezweni wonke umuntu wesilisa fanele bamishisa ngoba vele sabekwa lapha ezweni ukuthi sivikele imizi yakwethu, sabekwa ezweni ukuthi silekelele ukuvikela isizwe noma izizwe esakhe kuzo. Ngesikhathi sasesandlwane nakhona mengifunda umlando ngithola ukuthi abelungu amangisi ayempini ngoba ama-professional beqashiwe futhi wayedubule bebheka ukuthi isalary bonus ngiphindele ekhaya ngiretire kanti amaZulu wonke umuntu wayibutho uma ngabe ngasebenzisa lelo gama even naba bengakabi sesigabeni mhlambe sokushaya into esiyibiza ngokuthi front line babe nengxenye yabo kuthiwa uDB etc. So wonke umuntu wayorganized ngandlela thile wonke umuntu. Okufihlwayo bhambatha esikhathini esiningi kulemlando ebhalwa abelungu ukuthi ibutho kahle hle lahlakazwa ngesikhathi ingonyama ucetshwayo ibuya eNgilani. Imithetho abekelwa yona ongangezwe lakhe ukuthi ukuze amangisi akwazi ukukhululeka ezweni
lamakhosi amadala okhokho bakhe kufanele kuhlakazeke ibutho ukuze bazi ukuthi ngeke benze lutho ongangezwe. Oh yeah, yabona. Ngoba ukuba khona kwebutho kubangela amangisi uvalo ngisho esikhathini samanje. Yingakho nje uZulu enelungelo lokwenza izinto ezingenziwa ezinye izizwe. Ngoba ngoba khona amabutho. Ngiyenza ibonelo mhlambe ezimbili futhi ayidingeke ezimbili ngento sisodwa. Uma uzokhumbula ngesikhathi kuyotshalwa ingonyama ebuzileyo ingonyama umdlokombani silo sasenaleni. Kwakuthwe asingayi lapha yana. Ngiyakhumbula. Ngenxa yenqubomgomo yeCovid nemithetho yakhona yesikhathi. Kodwa safika lapha yana saba ngaphezulu kakhulu kwesibalo esivama ukuthi sibekwe mengaba abantu bezodibana ndawonye. Akekho noyedwa phakathi kwethu waboshwayo. Sasuphulile umthetho sasiyiphecelezi in contravention of imithetho yeCovid the National Disaster Management Act. Kodwa akekho noyedwa owaboshwa phakathi kwethu. Kodwa amaZulu kahle wona ephethe ngomthetho. Ubani wenzana emva kwalokho? Kungoba samaZulu. Iqiniso lokuthi okhokho bethu balifela ilungelo lokuthi sibe amaZulu. Bathenga ilungelo lethu lobuZulu ngeengazi zabo ezachitheka einkundleni zezimpi. Manje mengaba kukhona amabutho kwenziwa lento phecelezi sizothi ama special case. Lapho khona amabutho. Imithetho fanele ithi ukuguqulwa kancane ithi ukunongwa ihlelwe ngendlela yokuthi izohambisana nesimo sokuthi amabutho asuke khona ngaleso sikhathi avumela kuphi okuhambisana nomthetho. Manje amabutho bhambatha ukuhlakazeka kwawo kwakukwenza ukuthi amangisi awakhululeke. Amabutho alesasikhathi wayephila impilo yokuba yibutho. Wayengona ama-professional ngoba wabengatholi inkece, wabengatholi mhlambe holo engonyameni lokuba amabutho. Yebo kwakuba khona abaxoshiswa ngakho mengaba benqobile empini. Kodwa kwakungekho lutho esingathi mhlambe phecelezi i-stipend noma i-salary. Babengekho employed bambatha. Njengalabo bantu befanele bavikele impahla yabelungu namandiya ngoNtulikazi unyaka odlule. Sababona nje bethethe ngabandayo baqhela ngoba umuntu uyazi ukuthi ubheke isinto sezingane zakhe. Akazoyilimazisa ngabantu engabazi ukuthi babhikishelane. Lento eyenzeke emangisini ile eyenzeke ngoNtulikazi. Abangisi abona ukuthi abafuthi ngawe sizobulawa labantu kahle ngoba senzeni sibenzeni labantu. Bevele befa bona ukubonisa umZulu ukuthi akanandaba abantu eqhumayo lapha yana uya kuyona umZulu. Ithi qhuma ebeya kuyona. Ayiqhumi besabaleke mhlawumbe bathi angayi lapha ngishone ngala cha ibiqhuma umZulu ebeqonde kuyona. Njengethegese iqhumi mhlawumbe mengaba khona imbhikisho ethile. Ubona abantu abasha beshona khona lapho khona ithegese. Kuba ngathi yena ebanga ukuthi abaqhubeke. Bambatha. Ngicabanga ukuthi umehluko phakathi komuntu oba khona iholo alifumanayo mhlawumbe ngomsebenzi wakhe nomuntu oyiphilayo lento asuke ethi uyayilwela. Yilowo ukuthi uyimisele ukufa lo osempini elwela konke ayikho ngaleso sikhathi kunalona owazi ukuthi vele mina emva kwalempi kusafanele ngiphindele emuva ekhaya ngiyobona izingane zami ngiyodla le mali engiyiholile ukuze ngenze lo msebenzi. Amabutho aqala wazi ukuthi namhlanje mengaba singafezanga esihlangene ngakho asife okungcono. Khona isiqubulo ebuthweni sithi sifa nini kanti. Uma ngaba siyahluleka namhlanje asife sizamile. Ngicabanga ukuthi umqondo onjalo owawungawazi ukuthi uthathwe ufakwe emabhizinisini, ufakwe kwezemfundo, ufakwe kuzo zonke ezobuchwepheshe. uZulu kube mhlambe top 5 wamazwe kuyo yonke imikhakha wena wabona oChina, oJapan, oSouth Korea, oJalimani, oMelika kube nathi silapho ukube
lento eyayisemqondweni nasenhliziyweni zamabutho yahlelwa ngokobuchwepheshe besikhathi ngoba ukusuka ekubhinceni insuku zonke nasekuhlelekeni kwebutho ngaleya ndlela okuhleleke ngayo kuqala asiziyekelanga thina. Ngeke ngibone umuntu owenyanya imvunulo sengathi amabhlukwe avela nabantu bakube egcekeni akhohle ukuthi amabhlukwe aphoqa. Yeah. Inqubo mgomo esiphila ngaphansi kwayo eyencindezi. Inkululeko ukuthiwa sayithola ngo94 kodwa inkululeko ngoba ayikafiki emqondweni yethu. Kusho ukuthi sangaphansi kwencindezi. Sisaphila kolukhulu ubandlululo ngoba sisibandlulula thina emqondweni yethu. Impi inkulu, impi ayisekho enquthu lapho kwalwa khona impi yamangisi namaZulu. Impi manje isemqondweni yethu nasenhlizweni zethu. Iwona umehluko phakathi kwamabutho abekhona ngalesa sikhathi nawamanje. Ikhona futhi engikubonayo ukuthi njengoba wengaqashiwa amaZulu kwakuyinto ayiphilayo bazi ukuthi balwela izizukulwane abangezukuyibona babenzela thina esesibathela ngehlazo. Laphi niyakubuyela laphi no bahlale abaxoxa bomnandi bahlale beliphinde lelo gama kodwa namhlanje kukhona umqondeli wakhaya ukuthi umuthi athi amabutho sofanini kanti okusho ukuthi khona lekuthiwa is no point of turning back ababekuyona kunjalo impela Bambatha yayingekho option ngizobuyelaphi enye into Bambatha indlela ibutho elihleleka ngayo ongaphambili ongemuva amaqwa amajuzi wayebheke phambili ongaphambili mengabe uhlehlela emuva uhlehlela emkhontweni umuthi ungaphambili uyadela wena usulapho uzohlehlwe kubani ngeke ngizokuthiwa ilembe mengaba mhlambe insizwa inamanxeba emhlane yayithathe ngokuthi insizwa yayibaleka ukabili kungabani ukuthi mhlambe wayebaleka esitheni kade sebhekene naso waphenduka sabe sesimhupha noma ubebaleka lokho kungaphambi kwakhe ethi uhlehlele emuva wangena kubafowabo laba abangemva kwakhe manje yayingeke yenze njani uma ngabe ungaphambili kuphakathi ukuthi ugibela phezulu kwesitha uhamba kusona ngenyawo okanye bahamba phezulu kwakho laba abezimva kwakho kwakungeke ukuhlehlela emuva umqondo ukuthi into mengaba sengiyiqalile angiqhubeke nayo ngize ngiqede isona sifundo esikhulu esicoshakalayo ebuthweni nasemlandweni ngamabutho ukuthi mengaba seyibukene izimpi enganeno nengaphesheya sizoshawa okanye sizobashaya laba bangaphesheya akukho okunye siyaphambili ngenhloso ukuthi siyanqoba noma siyazenyeza kuhanjwe phezulu kwethu sidla inhlabathi ngesikhathi namhlanje ngoba siyayiqhathanisa kanje asenawo lo mqondo njalo into esiyandile manje ukuthi uZondi ufuna ukukhankasa ahlule uShandu noShandu ufuna ukukhankasa ahlule uZondi so noma singavumelana sithi ngiphambili ke ngilandele ngithi ngiyaqalaza ngisakuboni noma imina ngizothi uzothi uyangilandela bese ngithathe enye indlela ephuma eceleni ngiyabuya sengibuya nezitha into njengaleyo ihlasele lento inkinga khona Bambatha ukwentuleka kobunye futhi ngingathi mhlambe isifo esingenise kakhulu intando yeningi uyabona lapho kufanele kube khona abantu abaphatha abanye bengenalo ilungelo lokubaphatha kunenkinga ngicela ichaze le uyabona mengaba umuntu ezoba inkosi ngokupheleleyo kusuke kukhona ukuhlonzeka okwenzekile emndenini wabona ukuthi lona unaleli khono lokuhola unekhono lokubekezelela uneqiniso uyakwazi ukuhlaziya uyinika isikhathi sokuthi abukisise yonke into bese emadodaneni enkosi esuke siguqile ngaleso sikhathi umndeni ubusuhlonza ukuthi nangu ofanele ukuthi akabe inkosi ngokunjalo ebuthweni
noma kwesiphi isigaba nje sobuholi. Uma insizwa ziqoka umholi wazo, induna yazo, zisuke zibona onekhono elithile elingakwazi ukuthi lithathe ibutho ezingeni esuke likulo liye ezingeni elingaphezulu kwalelo, futhi kusuke kubonakala ukuthi nawa amakhono esuwentulayo ebaholini abakhona ngaleso sikhathi. Lona esimqokayo njengamanje unaleli khono esilentulayo esibona ukuthi uzokwazi ukuthatha ibutho alise ezingeni elidingakalayo. Manje mesebenza ngendaba yentando yeningi ukuthi ubani okwazi ukuthi avuselele imizwa yabantu. Kusetshenzwa ngemizwa entandweni yeningi ngoba uthando lumuzwa. Ngiyakhohliseka futhi uthando. Uthando alidingi ukuthi ucabangele ekujuleni. Kuya ngokuthi uzizwa kanjani ngaleso sikhathi. Ngingacindezela iminyaka mhlambe emine bese ukuthi kuzophela lo owesihlanu unyaka. Kube isikhathi mhlambe sokuyokhethweni. Bese ngiyabuya ngikhohlisa. Kuhle kokushela intombi. Bese ngikwenze ungithande. Bese uyahamba uyongikhetha futhi. Kodwa kuba impilo nje. Ukube ubucabangile wahlaziya ubuzobona ukuthi cha lona akasadingeka lehle ebuholini. Ngoba yeah. Intando yeningi iyona nto ehlupha ngayo kakhulu ukuthi khona abantu abangafanele ngaba abaholi. Abangenayo into yokuzalwa ngaphakathi kwabo ehambisana nobuholi. Abangenasiphiwo sokuhola, abangenamakhono okhola futhi abangenalo uthando lokhola. Khona abantu abangalithanda ukhola. Khona usomahlaya lapha enkundleni zokuxhumana ke wabuza ukuthi njengoba umholi uyahola noma uyahola, usebenza uholile noma uholi. Ebuza nje ukuthi uyahola qala noma uyasebenza qala. Khona abantu abaholayo lokho ukuthi bathola inkece ekupheleni kwenyanga bebe bengaholanga. Oh yeah, bengaholanga umuntu abanalo ikhono lokhola kodwa bayahola. Yabo kungoba khona abantu abangenalo uthando lokuba sesigabeni sobuholi kodwa bathola inzuzo yokwenza umsebenzi wokuba abaholi. Intando yeningi. Okay, sisemsakazweni Izwi Lomzansi 98 FM. Mina imzuzu lishayile ihora le-10 isikompilo igama lohlelo. Ngicela ubuyingena uma uthi uyafuna ukuyingena ngoba ngophasi sobe sesibeka phansi 0604807163 063820844. Imiyalezo engisayibona la ku WhatsApp angazi ukuthi nje ile ibingelela impolo engaqondene nohlelo. Bengingathanda ukuthi kubile eqondene nohlelo njengamanje. Khuluma nenduna la ubaba uShandu kanti ke sihlaziya sicubungula umlando wempi yasesandlani siqhatha namhlanje asuphindele ukuthi ubani wayenza ukuthi kuphi yebo kukhona lokho kodwa manje ngeke usize lokho uma ukuthi asihlaziyi sibheke esimweni sikusona njengamanje ukuthi sifundani kuyona lo mlando wempi yasesandlani sasa abantu abanjani uwenza ube nampumuzwa ngesimo osibonayo njengamanje khona ufuna ukuphawula la umuzi ukuthi uthini sawubona sawubona Mpolo nayo isambele sakho lapha ngumlungiswa wadlala nasesitazini iyangijabulisa umlando asibekela wona ngempi yasesandlani kodwa umbono wami Mpolo nesambele ukuthi kungiphatha kabi mina uma umlando wethu kanje ngempi yasesandlani wenzelwa endaweni eyodwa nje lapha eRock Street kuphela yabo yindaba ongenziwe eSouth Africa yonke kwaZulu Natal yonke sembe wenziwe nasemlazi kuba khona kwenziwayo emlazi kwenziwe khona kwaziwayo eClermont khona ingane isizwe ingane zizokwazi ukuthi khona impi yasesandlani umuntu lapha endaweni eyodwa ufihlekile yabo ngiyabona amaJuda umlando wawo weHolocaust awugcina eGermany kuphela usemhlabeni wonke ko-America nale-South Africa ngibona nje anje namakholo uJesus Christ umlando wakhe useBethlehem usemhlabeni wonke yabo ngeke ukhohlakale kanjalo so ngokwami uma umlando wasesandlani ulapha endaweni eyodwa nje ufihlekile ngeke ingane zolona zizokhohlwa yabo
ngathi ngafunda ngesikhathi esizayo ube khona iSouth Africa yonke emekhona amazulu asegoli awugubhe khona ngendlela yawo egoli amazulu aphesheya awugubhe amazulu aseThekwini awugubhe ungabi sendaweni yonke eyodwa ngiyabonga. Okay ngiyabonga ngiphandle sithokoze kusibalikhulu ngombono ngoba akusiwo umbuzo ncamashi kodwa ingqikithi yalokho akushoyo ngiyayizwa impendulo ithi kungoba ingane vele azifundiswa ngomlando oqondene nathi ukube izingane bezifundiswa bekungeke kube khona isidingo sokuthi kukhulunywe ngomlando minyaka yonke kube kukhulunywa ngokubaluleka komlando kube kukhulunywa ngobungcwele bale lenhlabathi suke sinyathela kuyona bese lapha enquthu umuntu azazi ukuthi mengaba ehamba lapha yana uhamba lapho kulele khona amathambo oyisemkhulu kulele amathambo onodela mzimba abayidelela imizimba yabo ukuthi kuphile thina ingakho kugujwa khona unyaka nonyaka ngoba okuqala ibudget iyona ephoqa ukuthi akuyiwe lapha yana unyaka nonyaka futhi kudingeka silokho sibona le ntaba esuke ingemuva kwalapho kugujelwa khona intaba ekuyiyona amangisi aweconto ayivikele ngayo mengaba bemengaphambi kwayo bazi ukuthi akho umuntu ozoqhamuka emva kwabo kanti ngokwendlela yempi yebuthula kwaZulu vele kwakufanele kugcine bedliwe abantu abazoqhamuka emva kwabo ngicabanga ukuthi uyufunda umlando ukuthi kukhona uphondo olwagudla intaba lwagcina lwaqhamuka emva kwempi yamangisi ligudla intaba eziseduze kukhona olunye uphondo olwagudla intaba eqhelile belingabonakali olwafika empini vele amangisi esephelile ilo luphondo olwagcina lidlula lapha liyeshiyane pheceleze eRock Drift yebo khona kubalekile ukuthi ingane ayifundiswe ayingafundiswa ngoba nakho sekusondele usuku lwempi yasesandlwana akube into efundwa njalo ngoba uma kungenzeki lokho sifunda ukuthi umzabalazo waqala ngoba naso sekusunguleka amaqembu athile ezombangazwe siyakhohlwa ukuthi umzabalazo womhlaba waqala ngesikhathi amangisi efuna ukuphuca ingonyama amakhosi nesizwe sonke umhlaba njengoba namhlanje besalwela ukuthatha lo mhlaba omncinyane osasele kusezandleni zethu engakusho kudla mina kusezandleni zethu ukuthi ugujwe nomkuphi akekho umunye umuntu esomkhomba cela ukuthatha umunye la ade funa naye ungena sawubona Nondaba yebo ngiyaphila nendona le lapho yebo siyaphila hayi khona ukhuluma noNgqoko mfowethu mapolo mina nduna nginombuzo la ngiyengibona induna seziningi ngishabafana abancane abaphuma ezikoleni uthola ukuthi umuntu useyinduna usehola amabutho ngithi ake ngibuze la ngoba khona into engayizwa kuthiwa umuntu ongenawo nkosikazi akakwazi ukuhola amabutho ngoba uma esibizele kwakhe ezosela imithetho ethile yesigodi akekho umuntu ozogaya utshwala ngoba unkosikazi suke ngenayo so-ke ngithi angibuze enduneni ukuthi umuntu uma kufanele abekwa abeyinduna kubekwa nombani yini noma mhlambe kunesigaba esithithi sokufanele ukuba induna ungabaleki phela ngoba usho uhlobo lomduna ngoba uyichazile ushandula ukuthi khona yeah usho yipi inhlobo kusiphi isigaba bethi induna zeyigodi yeah okay hayi sure siyathokoza ngombuzo mapholoba kodwa ukube wawuke walalela ezinye zeingxoxo zethu ubuzoqonda ukuthi bese ngingayichaza igaba zobuduna nokwehlukana kwazo kodwa ngizophinda mhlambe ngibeke ngokuthi kukhona induna ekhethwa esigodini ikhethwa yinsizwa ezikhona kuleso sigodi ngaleso sikhathi kukhona induna ekhethwa ebuthweni eqokwa ebuthweni bomkhulu lapho ibutho lisuke libuthwa khona kusuke kungabuzwa nake lapho ukuthi usuganiwe insizwa uganwe umabani ayingaka amakhosikazi ngoba into ebaluleke kakhulukazi ebuduneni ukuthi ukwazi ukuyinikela ebuthweni
ukhuluma ngobuholi ebuthweni ngathi ukhuluma ngobunye ubuholi cha ngimzwile ukuthi uye washintsha inkulumo yakhe mengabuza umbuzo umuntu ekuphoqayo ukuthi aganwe mhlambe ungabeka ukuthi kuyaphoqa induna enhlabathi ngoba kufanele kube umuntu nje osekhulile ongaba nengane mhlambe nazo esesigabeni sokuthi ziganwe okay ngoba umuntu ofanele ukuthi imithetho useyifunde waze wayifundisa ingakho ekwazi ukuthi ayifundise abanye abenumzane esizweni noma esigodini mhlambe kube kukhona impoqo esimeni sokuganwa ngingathi uyena umuntu ophoqeka ukuthi fanele aganwe kodwa induna yamabutho ngoba kahle hle isikhathi esiningi sokuphila kwethu siyinduna zamabutho sichitha kuwo lo msebenzi isikhathi somndeni sincane kakhulu futhi nje ilembe laliphoqa ukuthi mengaba insizwa ibuthiwe ayibe neminyaka ethile ngaphambi kokuthi iganwe noma ayibe ibone izimpi eyithile mhlawumbe ngaphambi kokuthi iganwe umuntu wayengaganwa eno25 esikhathini selembe ngisho nami una30 wayesuke ngagana insizwa zayigana kusukela mhlawumbe ko35 ukuya ko40 vele kwakuba insizwa eyisuke seyibone izimpi eziningi ilembe lalithi insizwa esuke sibone izimpi eziningi insizwa yangempela leyo ezokwazi ukuthi izale isizukulwane samaZulu esiqotho esinesibindi hayi amavaka lawa azoshesha phele azala izingane ezamavaka ivaka zake zalivaka ingakho izolinje abantu abahlezi bencetheza abasaba iqiniso basaba ukuthi bazofa sengathi ukufa bake bakubona ngaphambilini umuntu okwazi ukuthi ukufa kumnandi noma kubhlungu kodwa ekugcineni vele uzofa izinto zibe zingalungisiwe indaba yasebuthweni ifuna ukuthi kube umuntu onesibindi umuntu oneqiniso umuntu onobuqotho ikona kubalekile kubeni induna yasebutheni kunjalo kunokuthi khona ngazi makuyihlaya nje ukuthi kwakuzokhethwa induna kwenye indawo ngazi ukuthi kwakubukwa kubantu ababili omunye nenkosikazi oyedwa omunye namaningi manje sebethi mebekhuluma laba bathi hayi lo uzobheka kanjani inkinga zethu nomfazi oyedwa nenkinga eyodwa sifuna lo nenkinga eziningi yena useyakwazi ke loyo ukuthi amelane nomuzi and lokho kwangifaka umqondo othile kimina ukuthi ezinye izinto abantu abayibukayo akuzona lezi ngolimi laselokishini ezi-obvious ngingabeka ngokuthi Bhambatha nalapho singabuka enduneni yenhlabathi yebo induna yenhlabathi le ngoba vele kakade umuntu onamakhosikazi amaningi asonke isikhathi umqondo ufanele ukuhlezi usebenza lukhona uchukulo lwasesithenjini olungahlangene nalutho likhona egcekeni uthothi egcekeni nje ufike kumtoti kodwa uzofike nje ayixove umuntu esuka kwabo ethi uzokwakha umuzi kodwa uzofika xove wena ke njengendoda wena efanele ukuthi uqhabuke namacebo ukuthi uzogwema kanjani isimo sokuxovana lapha ekhaya kodwa wenze bonke abantu baneliseke kuyasiza lokho enduneni yenhlabathi kodwa mengaba ubhekene nensizwa lapha yena afuna isibindi wazi ukuthi khona insizwa vele ezingamashinga ebuthweni khona insizwa ezingamaqhawe vele wena kungenzeka ukuthi awukwazi ukushinga ngaphezulu kwazo lezi nsizwa kodwa fanele ukwazi ukuyilawula ize kunjalo uzokwenza kanjani indaba lapho Quarter past 10 isikhathi manje Izwi Lomzansi 98 FM ngicela ukubheka uWhatsApp ongenile konke sawubona pet zone ngicela ukubonga ukuvuka inyama esahlangene nomphefumulo ngithi okay ngathi hayi bingelela abantu kanti sakhuluma kwamanje sobesibingelelana nje ngokuhamba kwesikhathi kwamanje ngicela ukuthatha ucingo ngizothi thina Paula sawubona yebo sanibona babonanda yebo cha ngiyanibingelela yebo udala okusima bonondaba ngekhaya ubaba ukhuluma kahle bengifuna ukuzwa lapha mina uma ethi ngo-1994 sathola inkululeko manje ngokubuka kwami kungenzeke ukuthi ngo-1994 emveni basithola inkululeko kwasetshenziswa i-violence iyona lento esahlele engqondweni ekuthina kwafanele kuqale kuhlalwe phansi ngikhathi isikhathi ukuthola inkululeko ukuthi ukuqoqa kwezinye izinto ukupholisa amanxeba engqondweni zethu njengoba ubaba esho ethi ngo-1994 thina sayitshena ukuthi sikhululekile kodwa sayibandlulula thina umbuzo uthi makube sayikhipha kanjani le CD engqondweni zethu yabo yebo ne
nguzwile umbuzo nondaba angisayizwanga insizwa lena ukuthi ubani uDarox Darox ulovo waserowundini mjitha Darox kahle hle khona iphuthe lenzakalayo ezizweni eziningi lapho kwabakhona udlame kwakufanele kube khona inhlambuluko ezenzakalayo kulezo zizwe kulezo igodi kulawo malokishi ekwaliwa kuwo ngoba kwachitheka ingazi zabantu abazalwe omama kunelilo ezalilwa omama nobaba kunezingane ezashonayo kulezo zimpi mhlambe embuzo nokuqala kaBhambatha namhlanje ukuthi yindaba impi yasesandlwane ikhunjulwe kangaka kungoba kwakuyimpi kwakuyomlungu nomuntu lapho umlungu ahluleka khona ezinye izimpi ezibukwayo emlandweni ziphakathi komuntu omnyama nomuntu omnyama njengalezi ezazikhona ngaphambi kokhetho luka-1994 kwabulalana abantu abamnyama kakhulukazi amaZulu ebulala amanye amaZulu imiqondo yethu yayisivele inqotshiwe ingakho mesibuka impi yasesandlwane sibuka ubuhle nobumnene esasiyibona sisanemiqondo yethu epheleleyo sisakwazi ukuyicabangela ekujuleni kodwa sicabangele isizwe sonke ngicabanga ukuthi kudinga inhlambuluko ezizweni emalokishini esikuwona noma esiphila kuwona ukuze mhlambe lelifa elimnyama elilokhe lisikakile kusukela ngo94 kuze kube manje kungahle kube khona ubungcono obuba khona emoyeni yethu singaze sibone ukuthi siyinto eyodwa sasingekho isidingo saleli gazi elachithekayo sasingekho isidingo salemphefumulo eyaphumayo ngoba ngiyakhumbula nje khona umholi othile kakhulukazi kunamaqembu amabili kuyiwona awawelwa ngaphambi ka1994 ethi yena akazaphume eqenjini ayekulona ngaphambi ukuthi asungule leli agcina eselisungulile leli aseqhube nalo kwezombusazwe yonke leminyaka ngoba ethanda wacelwa ukuthi akahambe ayolekelela isimo esithile kodwa yena inhliziyo yakhe isasekuliqembu leli ekuyilona elalilwa neqembu alisungulayo bese uyayibuza ukuthi kanti ingane zabantu lezi zayibulalana ngoba kwenze njani uma yena inhliziyo yakhe yayisaselapha yana kulaba bantu ababelwa nabalandeli bakhe khona umlando wekuthiwa uyiphutha awuziqhingi ngawo iwona mlando osingaziqhingi ngawo lo esikhuluma ngawo njengamanje kodwa lo nduna ngiyacela sihlale phansi la ngisiqondane nawo ngqoqodwa lo namhlanje sibheke lo wasesandlwane kodwa kuhle nje ukuthi sidlule kuona ngalendlela ngoba siyaqhathanisa la kunjalo ukuthi khona ukulwela into elungile uvikela ukulunga noma ubuntu noma indlela eyiyo bese uba khona ukulwela into engekho Bhambatha 10:20 isikhathi ngicela ukuphindela ku WhatsApp ngibona ukuthi ama voice note ngiyawezwana ukuthi bathina abaphawula kona asiwathole ethi ngibone ukuthi izinto zakhona zimi ngendlela yini Babshando ake nginganelele la ngibuze inkundla endala ukuthi uma uyinduna eyinsizwa kufanele ukuhola insizwa ngobuqotho uma ungakazi uye endlunkulu uyolanda amandla okuhola amabutho ngoba ngoba sizinsizwa ezigodini esekuzona mina nguqwabe ngila iBorder Sale phasi kwesizwe sika Ndabezitha ubaba umqoqi ngikule ngxenye odamaqade seBorder Sale ufanele nomuntu thothi lo muntu akazi kwaNdlunkulu kule kwaZulu esilweni akazaye kokhonza khona asibuyele namandla okusihola singamabutho kaZulu ukuthi umdidiyeli onjani uthola ukuthi uyinduna kodwa ukazuye esilweni kolanda amandla uyazi musonta kwababushembe ukuthi ke kufanele ukuthi ubuye phela uyenanda uyolanda amandla okubuya uhole labantu sokubahola emathempelini
uma induna zethu ngaze ziye endlunkulu zithola kanjani amandla zingenawo zona? Ngiyayibuzela ukuthi kufanele yini. Nduni Ngicabanga ukuthi amabutho lawo asuke eholwa ileyo nduna noma lo umdidiyeli iwona kufanele agqugqumezele lezo induna ukuthi aziye komkhulu, ngoba kuyiqiniso ukuthi kukhona amandla atholakalayo komkhulu, amandla omphefumulo namandla omqondo. Kukhona inhlonipho engiye ngiyibone yentuleka enduneni noma nje insizweni engaze inyathele emagcekeni komkhulu. Kunendlela yokukhuluma ekukhulunywa ngayo komkhulu, hayi ngoba abantwana basendlunkulu kuphela mhlambe namakhosi asendlunkulu nengonyama. Kusuke kuyinhlonipho eyenela wonke umuntu, ngoba uma usegcekeni komkhulu awazi ukuthi uzokhuluma noba, ngoba ngeke uwazi wonke amakhosi awu-300. Futhi ngeke ubazi bonke abantwana basendlunkulu, ngeke ubazi futhi nabantwana beyibongo laba abazalwa abantwana bamantombazane abaganele ezibongweni. So awazi ukuthi uma ngaba mhlambe uphakamisa nje umhlwenga ngekho sidinga ukuthi uphakamisela abani. Kukhona inhlonipho nje nokuyithoba okuhlezi kukhona endlunkulu engikholwa ukuthi insizwa eke yanyathela emagcekeni asendlunkulu iba nakho lokho, ngoba ibona indlela ehlukile yokuphatha umuntu nokuphathwa iwumuntu eyifisa ukuthi nami ngingafisa ukuthi ngiphatha abanye abantu ngakithi kanje. Bese inhlonipho inalento yokuthi uyathelelana. Umhlonipho umuntu naye ukubuyisela le nhlonipho. Bese khona eminye imikhosi lapho kusuke kugcina khona usiko. Kukhona nemikhuba ethile nemikhutshana eyenziwayo esiza umuntu ukuthi abuye enamandla athile mesephindela emuva. Kuyiqiniso ukuthi insizwa nensizwa hayi induna zodwa. Insizwa nensizwa ayoyinika ithuba noma kukanye ngonyaka iye komkhulu mengaba kukhona imbizo, imikhosi nemigubho. Kodwa kakhulukazi induna, ngoba le nqubomgomo engichazayo uyakwazi ukuthi abuye azoyifaka esizweni nasensizweni ayiholayo. Xa sithathe enye inkulumo lasizithuthini. Sawubona wempolo nesihambeli sakho lapha engibingelele. Cha mina Mpolo engingakusho nje ukuthi bengiphatha kabi le ndaba ukuthi kukhishwa incwadi enkantolo ethi isilo kumele sivinjelwe singathuli inkulumo njengoba bekumgubho nje. Ingiphatha kabi ke le nto mina ngoba kunabantu abasetshenziswa ukubulala izinto zethu thina amaZulu. Ngiphatha kabi impela le nto leyo. Kufanele isilo singakuvumeli ukuthi kungenela abantu bepolitiki bekwazi ukuthi beyorula lapha endlunkulu, ngoba uma bezovuma ukuthi kwenzeke le nto leyo boba bayifaka ehlathini. Isilo nje isilo. Angiboni ukuthi kufanele sivinjelwe ekutheni sithule inkulumo. Le nto nje ngiphathe kabi. Yini-ke kusetshenziswa abantu bepolitiki ukufeza inhloso zabo. Ngiphatha kabi le nto lena ngempela. Ukuthi izinto zethu thina amaZulu zibukelwa phansi. Kufana nalento ukuthi makuba umgubho kaShaka ususwa sitenga ukuthi uyokwenzelwa emabhida. Yini leyo nto leyo? Ungawuthatha konje umcimbi wakomunye umuzi uyowenzela komunye umuzi. Yini leyo nto leyo? Hayi. Izinto zethu nje thina abantu bamaZulu kuyaqedwa nje ngathi kufanele isilo singakuvumelike lokho. Uma uthi siyaxayeka sibikele isizwe saso amaZulu kubona ngathi kwenzakalani, ngoba phela vele angithi kwaliwa nasekuqaleni. Into yakho vele kumele ukuthi uyilwele nje ngaso sonke isikhathi. Mase sihluleka isilo sisho ukuthi cha sengiyahluleka manje sengapheka amandla ekeni sondele sibone ukuthi senze njani, ngoba ngempela kuyaqedwa nje ngento umuntu omnyama. Umsamo wethu nje kuqediwe ngawo, ngoba kwayikhona nje ukuthi kuze kuthatha ucetshwayo ukuthi usiwale eNgilandi wayokwenziwa nje lapho wafika wasayina into zamaphepha. Hayi Yo thanda ukushuka nokuphawula lokho. Ithi impendulo mayikhona. Cha impendulo nje ayidingeki, ngoba phela uveza imibono yakhe
nendlela yena azizwa ngayo ukube mhlambe besilele emhlanganweni bese uthi hayi siyamuzwa sibe siyadlula kodwa engifisa ukuthi sikulungise ilokhu ukuthi sigagule abantu noma sigagule abaholi ngamagama. Ngiyamuzwa ukhuluma ngomgubho kaShaka, ngiyamuzwa ukhuluma ngocetshwayo. Ingonyama lezi akuyiba abantu nje, njengoba emndenini singabizi obaba ngamagama, sikuthatha phi ukuthi sivele sigagule obaba bakaZulu wonkana, ngoba phela ingonyama isuke iphethe uZulu wonke. Kukhona amasiko enziwayo ngesikhathi kugcotshwa ingonyama okuyenza ibe ngaphezulu kwawo wonke umuntu okhona ezweni. Nangaphandle kwengonyama induna, umntwana, inkosi, kunesizathu sokuthi kuphongozwe ngalawo mabizo, kungoba basuke beyilokho vele ingonyama. Ukuthi uShaka ukhona wamthiya lelo gama lelo wathi unguShaka, akuthina esiphila ngalesi sikhathi, futhi nawe bekhona ngalesi sikhathi babengavele nje bathi uShaka. Kwakuyinsizwa leyana engahamba phezu kwakho ungabi indaba zalutho, njenganayo ingonyama ucetshwayo. Kuthiwa wayesaba iqhamuka uma isidlule eduze kwakho nje, hayi kwasuke sokonakela. Manje sikwazi ukuthi sivele sikhulume ngabo sengathi sikhuluma ngabangani bethu nje, abahlobo bethu esibabona insuku zonke. Fanele sifundiseni ukuthi mengaba sikhuluma ngabathile sibanike inhlonipho efanele, nathi sizokwazi ukuthi sithole le nhlonipho leyo. Okay, ngizwa kahle. Asidlulele ngathi kuzobe yokugcina le voice note. Nondaba. Ngibingelela zonke kumzansi noba bohleli naye noma ngaze ngilaleleke le engixoxa ngayo this morning, kodwa I'm very impressed ukuthi kunobaba ohlambe ngalolu hlobo okwazi ukuxazula inkinga umlalele. Ngiyambona lo muntu la uphiwe ukuhlakanipha, and kube nje kuyenziwa ngabe ngiyamshada noma ngashada sibe u-20, so lonke nokuhlakanipha, because imizi eminingi ibona injena nje indaba yamadoda athe nemizi kodwa ukuhlakanipha kungabi khona ukuze umuzi wakhe wakheke eyedwa inkosikazi kodwa ahluleke. Kodwa ngiyambona ukuthi bangabe u-20 kodwa ngabalawula ngenxa yengqondo yakhe. Sengathi angafundiswa namanye amadoda awabize nje azokhuluma nawo. Kaze kuhleka nje, yabo le ngizoyiqopha ngiyibeke dining room njalo ngilalele bese hayi nondaba ngicabanga ukuthi usunomsebenzi nje umfikanyana wasekhaya, homework le. Impendulo yami nje ithi nondaba homework yakho le fonto uyilungisa. Angidluli lapho. Kodwa kukhona iphuzu libalekile la engicabanga ukuthi sikalithatha kule nto ayishoyo. Ukuba sebuthweni kuba yibutho, ngingathi ikona lokakuzwayo nondaba. Awusho ukuthi lento akhala ngayo kwamanye amadoda imphumela yokungabuthwa ngendlela kakasha. Kunjalo nondaba. Yabona into ebaluleke kakhulu umuntu ayicoshayo ekubuthweni ukuhola, ngoba njengoba ngasho enkulumeni zokuqala ukuthi uma usebuthweni uyofunda ukuba umholi, ngoba njengensizwa ngolunye usuku uzophoqeka ukuthi uhole umuzi kayihlo. Kungenzeka ke mhlambe ngesigaba sokuzaleka kwakho noma ontanga yenu ugcine usesigabeni sobuholi besizwe, kodwa kufanele uhole egcekeni lakwenu. Ukubuthwa kukunika amaqhinga namaqhingazo ukuthi ungafundani mhlambe esigabeni sobuholi ongakwazi ukuthi ukusebenzise empilweni yakho ngaphandle kwasebuthweni. Mengaba usebuthweni wehlulwa izimo zasegcekeni lakwenu, ayi kusho ukuthi inhloso yokubuthwa kwakho
ayikho kahle hle. Ngasehlangothini lokuthinta lokwenzani lokuphatha mhlawumbe igama ukuphatha lizongiqhatha nabanye noma ngasehlangothini lokwazi ukuphilisana nabantu besifazane kuningi enikufunda ebuthweni okudala ukuthi nithi meniqhathaniswa nabantu abangayanga ebuthweni nivelele Bambatha bengibuza ngoba ngifuna ungichazele nje kancane uma ngikhona nje ebuthweni iyafundiswa insizwa ukuthi iphatha kanjani yona imphatha kanjani umuntu jikelele ngaphandle kwesigaba sakhe ngaphandle kobulili bakhe ukuthi umuntu nje isidalo esiwumuntu osiphatha kanjani into ephefumulayo nje ehambayo lapha ezweni ngenyawo zayo iphathwa kanjani ubusu uyafika ukuthi esigabeni mhlambe ingane iphathwa kanjani umuntu wesimame uphathwa kanjani kube sekuyajula ukuthi ngokwezimo zokuthandana umuntu wesimame uphathwa kanjani zonke lezo zinto ziyifundo ezitholakalayo mengaba insizwa ziyobutho ngenzeka abanye ukuthi baqhamuke emakhayeni akahle lapho insizwa suke seyifundisekile vele kusuke kukuvuselelwa nokugcizelela ukuthi lokhu ekufanele ngabe kuyenzeka akwenzeke ngempela ngicabanga ukuthi ebuthweni mhlambe isimo esikhona ke ngokuyiphatha nokuphatha abantu kuyisimo esinjalo Sibonga kakhulu 27 to 11 cela ukudonsa nje kancane lenkulumo esinayo ku Facebook ngiyayibona imiyalezo kodwa bungakabikho oqondene nalolu hlelo esinalo njengamanje uthatha ucingo nje mhlawumbe uzobe sekube lokugcina kule nkulumo sawubona hayi laveleke lwanqamuka phelele time bengithi kodwa nangu umunye ongena sawubona Onanda yebo sawubona Inondaba afishane nje ingudla mahlathi lekhuluma nabo ngibuza ukuthi lesihloko enixoxa ngaso lapho abe siyahambisana yini nokwenzeka mhla kuqala ukuthiwa abesimame nengane zinamalungelo okwesibili ngabe sikhona yini isikole noma ama-training sessions enziwa mhla kuthiwa labantu engibashoyo banamalungelo okuthi bacacisele ukuthi asukaphi agcinephi and then nabesilisa abahola leyo mindeni bona ama-powers abo ami kanjani awungibeke nje isithombeni lo ngizolalela radio. Alright sabonga ngudla ngilahlekile ndona fanele ngisho bengilahlekile Bambatha ngicela ukumelapha umlaleli lona ungazishonga ukuthi ubani othi ingudla macela hayi sithokoze ensizweni yenkosi impendulo elula ethi cha awekho ama-workshop enzakalayo ngoba phela iqiniso liwukuthi lo mthetho okhona akuwona owabantu bonke omntakabani ngoba kukhona umholi wezombangazwe owathi kwakhona bonke abantu lapha eGoli eKempton Park ngesikhathi uhlezi inkomfa lena ayibizwa ukuthi Khodesa akulona iqiniso kwakukhona abantu abathile nabahlobo babo kuyoqoka imithetho lena esikhona kumthetho sisekelo ikhambi mhlawumbe engibona ukuthi lingahle libe khona ngoba lokho akuvezayo kuyingqinamba yesikhathi sokuthi abantu abayazi imithetho abawazi amalungelo abo ukuthi aqala lapha phela laphi mina ngizothi umuntu nomuntu one smartphone phecelezi akaye ku-App Store noma ku-Play Store efonini yakhe afike afune i-South African Constitution izovela isithombe esinombala ohlaza iveza uphawu lolubizwa ngokuthi Coat of Arms yeningizimu Afrika ibhaliwe South African Constitution
yilapho abantu bezokwazi ukuthi bayifundise futhi bafundisane ngamalungelo abo esigabeni sesibili se South African Constitution section 2 chapter 2 yeah Bill of Rights. Umuntu azazi ukuthi unaliphi ilungelo akanalo liphi ilungelo lakhe liqalaphi liphelelaphi elomunye umuntu liqalaphi liphelelaphi. Bese ngifisa sibuyele entweni eyayikhona mhlambe ngisakhula mina ngiyakholwa ukuthi mengaba yenzeka ngisakhula ngoba ngiyabona ukuthi uphambi kwami ngeminyaka nondaba. Leli bhuku lelibizwa ngokuthi inqolobane yesizwe asike sihlupheni kakhulukazi abantu asebenengane bayolifuna leli bhuku libe khona umuzi nomuzi. Inqolobane yesizwe iyona mhlawumbe ngibona ukuthi ingaba nomhlahlandlela ekuthenini abantu bakhumbule indlela yokuyiphatha nezinto efanele ngabe zikhona egcekeni esigabeni sosikompilo esigabeni sokuyiphatha nasesigabeni nje sayo yonke into efanele ukuthi ngabe ikhona nje eyinqubomgomo yasegcekeni. Yilapho ke umfana engadingi ukuthi azatshene intombazana ukuthi musu kungiphatha ngalolu hlobo. Nentombazane ingadingi ukuthi izitshelo umfana ukuthi cha awenze kahle umenza kanje. Ngoba esikhathini esiningi mesikhuluma ukuthi sinamalungelo sisuke vele sesicindezela awumunye umuntu amalungelo. Ngesikhathi umuntu etshela ngelungelo kusuke vele sedavuza kwelakho ilungelo. Ngani mhlawumbe mesingenza kanjalo sizokwazi ukuthi sisizakale futhi sisizane. Le amalungelo kufanele nasihlalele phansi sixoxe ukuthi afika kanjani achaza ukuthini. Okay safika kodwa achaza ukuthini. Sihlazi kahle ngoba kukhona umqondo khona we ngizokubiza ukuthi complain yabantu ababona ngathi amalungelo abanye anciphisa wabo. Kodwa mase singaphindela kulento esiyibiza ngesikompilo noma ngenqubo yakudala yila ilungelo lomuntu lalingaphezulu kwaleli likhona nondaba kwaku strict ngaphezulu kwaloko kuyikhona nje manje bambatha kamancinci. So lo abantu abakushoyo manje ngikubona kuyifake futhi kungasizi kodwa lokho kukhona emandulo ikona impela ke lokho okwaku strict ngaphezulu kwaloko kuyikona ngoba ngaso sonke isikhathi mesikhuluma ngamalungelo sayikhohlwa lento ekuthiwa yamsana nayo kuthiwa irresponsibility. Alikhona lilodwa ilungelo lingenayo lento ekuthiwa irresponsibility eceleni. Awukwazi nje ukuthi ulikhethe ugiye ngalo ukhohlwa irresponsibility yakho ngapha nondaba. Kodwa leyo ngiyothanda sibekele isikhathi ngoba lezo ndona ngithanda ukuthi sithathe inhloko sodwa sincane senze isiqiniseko ukuthi sisodwa nje senza isiqiniseko ukuthi siyasenabisa. Asiyuphila isikhathi eside la kufanele senze ukungenani sithi ukungenani khona ihloko sisodwa sasichaza. So walichaza ibutho nduna kodwa nje basike savumelana eceleni mhlawumbe nabalaleli bezwe sebengaba ufakazi. Uzoloku ubuye njalo. Bambatha kamancinci. Ungadinwa ukuphinda into eyodwa. Kunjalo kulomsebenzi sikona. Kunjalo. Kwezinye zehasho zami kuthiwa ngithwasela kasolwazi umafunde fundisa. Oh yeah, yeah. Nami ngiyazama ukuthi ngicoshe lapho ngicosha khona bese ngidlulisele kwabanye ukuze nami ngizokwazi ukuthi ngiyobheka ukuthi yini eshodayo lapha la ngifundisa khona ngiphinde ngihambe ngiyofunda futhi. Kubonga kakhulu bese ngithi abafisa ukuthinta sikhumbuze ukuthi utholakala kanjani. Okwamanje nondaba ngizocela ukuthi ngingathintwa umuntu khona isimo esikhona nje esibucayi emndenini. Okay. Ngizocela nje ukuthi kulento wasa mhlambe kuze kushaye noma undasa umahle mhlambe ngingathintwa ngezimo eyidinga isikhathi kakhulu khona isimo efanele sidlule kusona emndenini esisindayo nokho. Yeah. Kodwa ngaphandle kwalokho nje ngikhululekile mengabe umuntu edinga ungifonela ne-email address yami engayithatha kodwa okwamanje ngicela ukuthi kungabikho umuntu ozongithinta. Nondaba. Mhlawumbe email yana engangcono kakhulu ngoba ngadecide ukuthi uyanini kuona. Osho seyithumela lindele ukuthi kuzokunesikhathi sokuthi ungaphenduli. Nondaba. Kodwa ngoba uzoba khona singiyakhumbula ukuthi bazongihlupha kodwa bakhona bazongihlupha Nkosi yami. Kodwa akusenani. Isizathu siyasizwa.
nesimo sivelile ekhaya sizwile sifisa ngathi ke konke kungihamba kahle isizulu sivele sisiqonde ngqo sithi ke lokwehlile akusikona wakho kuphela okwethu sonke nondaba cha ngiyathokoza Bambatha kaMancinza ngizozama nje ukuthi ngilokho engiqhubeka ngalomsebenzi engawushiyelwa ingonyama ngoba bakhona abantu lapha ezweni abayithandayo ikhundla mina ngizamile ukusibalekela lesikakhulu kodwa ngoba kwakubhalwe einkanyezini phecelezi angikwazanga ukusicashela induna zaze ngifuna zize ngithole lapho ngithi ngitshene ukuthi hayi namhlanje ngeke bangibona bangilanda manje ke kwaze kwafika emehlweni engonyama ukuthi umsebenzi engiwenzayo uyilolu hlobo manje ke umdlokombane engishena lo msebenzi angikwazi ukuthi ngoba nakho khona okwehlakala emndenini wasekhaya bese ngithi angizukwenza lo msebenzi ngoba nalesimo sifike vele ngikwenza futhi nabasekhaya bayazi ukuthi ngiyawenza lo msebenzi so ngizozama nje ukuthi uma ngaba nje umphefumulo usahlangene nenyama ngilokho ngiqhubeka kanjalo hayi ngikudedele manje Bambatha kaMancinza Nduna uShande besinayo uyabuya ngokuzayo kuwona lo nyaka